Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kutshalwe inqwaba yamaphoyisa emgaqweni yakuleli. I-ACDP ithi isilungele ukhetho oluzayo kanti kuseva ukuqagula ngohulumeni wase-KZN. Izindaba ze-1 KZN TV uzifundela usiyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ezingena manje zithi-ke uyaqhubeka ukutakula izisebenzi ezivaleleke kubhidlika isakhiwo ebezisebenza kusona eRedcliffe enyakatho yeTheku namuhla emini. Kubikwa ukuthi izisebenzi bezimatasa nomsebenzi ngesikhathi lesakhiwo sidilika nazo ezinye zavaleleka ngaphakathi. Ngesikhathi sokubika ngalolu daba bebesayisithupha akade bevaleleke ngaphakathi. So today we were here just to finalize our next project, which is granite work. So we were just doing the measurements and the finalization of all what we need before the job can happen. And like about 2 minutes just before I can depart, I basically doing a last minute checkup on the place if it's neat before I could leave. Then shortly after that I heard something rumbling from the top, and I knew automatically that it might be the construction guys was above us, right above us. So I took cover and I ran further into the temple. And that's what saved my life, because we ran further in and not outwards. Because if we ran outwards, you could see, as you see, the rubble is all out in the front. So we managed to, there were 6 of us in total that we managed to secure a safe spot and stay there. Well, one of my guys is hurt or damaged. He basically injured himself badly. The rubble fell on his head and his shoulders. So he's quite bad, but he's taken to hospital. But throughout the time while he was injured, I kept on reviving him, making sure that he's safe, making sure he's got enough air and all those things, gave him water. And so all that was fine. As far as anyone dying, I'm not too sure. I'm not sure who passed away because I was stuck on the other side of the building. So I don't know what's happening above me. So we got the call just after midday today that there was a structural collapse at River Range Ranch and there's a temple on site. So when we got to the scene at 12:10, we found that a 4-story building had collapsed onto an existing temple. 8 people in the immediate vicinity were injured, and there were possibly 6, but unconfirmed, the number that were trapped under this building. Since the rescue operation, a few of them have been rescued, and the rest remain trapped under the rubble. Okhulumela ke umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal uSenzelwe Mzila usiqinisekisile lesigameko. Okay, sakazi silapha endaweni yase Redcliffe eThekwini eVerulam la kube khona isigameko esishaqisayo lapho kuwe khona isakhiwo esitama floors amane. Ngokombiko esinawo njengamanje kulesi sigameko kube khona izisebenzi eyibambekayo ngenkathi kuwaleli ibhilidi leli amathimba ethu ke okutakula abhizi njengamanje azama ukukhipha labo ababambekile kulesi sakhiwo lesi. Kwisigameko lesi kunomuntu oyedwa okholakala ukuthi ushonile ngenkathi ibhilidi leli lehla. Amathimba ethu ke onke alapha njengamanje sinawo ama firefighters, sinawo SAPS search and rescue, sine K9 unit, sinawo futhi amathimba lawa aqhamuka kuma ambulance independent nabo futhi bayasiza ekutheni basizakale labantu abalimele. Kubantu abalimele sibe nabantu abawu8 abalimalayo ngenkathi liwa ibhilidi abathole usizo oluphuthumayo bayiswa ibhedlela. Phinde futhi sakwazi futhi ukukhipha abantu abawu5 nabo futhi esibanikeze usizo oluphuthumayo bahanjiswa ibhedlela ezahlukile. Njengamanje amathimba ethu athungatha abantu ababili ekukholakala ukuthi ba trapped lapha kwisakhiwo. Kujutshwe amaphoyisa omgaqo abalelwa kumakhulu ayishagalombili 800 kuleli uqinisekise zokuphepha emgaqweni ngalesikhathi samaholide kaKhisimusi. Lokhu ke kuvezwe iphini likaNgqongqoshe eMnyangweni wezokuthutha kuleli uMkhuleko Hlengwa. uHlengwa usho kanje ebambe isivimba mgwaqo eMoy River lapho ke ebehambisana khona nemeya yomasipala eMpofana. Iphini likaNgqongqoshe eMnyangweni wezokuthutha kuzwelonke uMkhuleko Hlengwa uthi amaphoyisa omgwaqo azosebenza ebusuku nemini ukuqinisekisa ezokuphepha kulamaholide. Kusuka namhlanje sizokhipha ama-National Traffic Police awu-800 azobe sabalaliswe iningizimu Afrika yonke kwimizila ebalulekile ukuqinisekisa ukuphepha kwabantu. Okwesibili, uNgqongqoshe wabasebenzi bomphakathi uNkosi uMzamo Buthelezi usesinikile imvume yokuthi seqe umklamo obekiwe we-overtime. So amaphoyisa sizokwazi ukwakhokhela overtime ukuze asebenze 24/7 7 days a week. Imeya yomasipala eMpofana eMoy River ithi kade baqala ukwenza izinhlelo zokuqinisa ezokuphepha. Sizilungiselele kakhulu siqale imikhankaso before lo ukuthi sihambe sibheka edolobheni law enforcement yethu ukuthi abantu edrobheni
baziphethe kanjani. Uyazi ukuthi kulesi sikhathi abantu banemali banamabonus benza yonke into egcine ibalidela ekuthenini baluza impilo zabo. So ke besiyabheka kuyo yonke imigaqo nala ku N3 uzothi mayedlula uDeputy Minister umgqiqo uzoqhubeka la ukuthi njalo ama-traffic ethu azofika azobheka ukuthi abantu baphephe kanjani, abantu ba-drive kanjani. Sibheka yonke into, especially uDuma uyavutha eprovinsini. Sinathi ke sithathe leso step ukuthi njoba uDuma empintsha nathi asimpintshe kwi local level, kungathi kube kusatshwe uDuma kuphela bese kuthiwa la kuthina hayi kampunzi edlemini. Uhlengwa uthi abashayeli abazinikeza isikhathi kakhulukazi njengoba kulungiswa imigwaqo kulesifundazwe. Ngoba sazi sonke ukuthi kuyakhiwa, asinikeze isikhathi esanele sokuthi ngisaye endaweni yakho akuyona imfihlo ukuthi siyakha. Kubalekile ukuthi lo mgwaqo usunwebe N3 neminye imigwaqo ngoba umthamo wemoto emgwaqeni usukhulile. So this is a temporary inconvenience for long-term benefit. uMagubane uthi selokhu bangene ehhovisi umphakathi waseMooi River awuphazamisa umgwaqo N3 njengoba kwakwenzeka ngaphambilini ushisa amaloli. Sifikile sikwazile ukuthi sixoxisane nemphakathi sizwe ukuthi yini inkinga enza ukuthi mabediniwe badinelwe la emgaqweni, but ke sikwazile ukuthi siyixazulule lo nkinga ngoba I think sekunyaka wes4 manje akaze kuthiwe uzwe kuthiwa uN3 uvaliwe. Izindabeni zo1KZN TV nguAyanda Dube eMooi River. Umholi we-ACDP uKenneth Meshwe uhambele esifundazweni KwaZulu-Natal ngaphansi kwesifunda uMkhanyakude eMtubatuba ngenhloso ke yokuhambela amaziko alenhlangano njengoba kubhekwe okhethweni lohulumeni bezindawo lwangonyaka ozayo. uMeshwe uthi ke leli qembu lilungele ukhetho lohulumeni bezindawo. Umengameli we-ACDP uKenneth Meshwe uhambele esifundazweni KwaZulu-Natal eMtubatuba ukuhlola ukusebenza kweqembu njengoba okhethweni lohulumeni bezindawo lwangonyaka ozayo. Uchazeke imbangela yokuhambela kwakhe kule ndawo ukuthi bekuzobungaza ukuthi umholi weqembu kulesi sifundazwe Sipho Manqele aziphumelelanga izinsolo zabathile besibhekiswe kuyena zokubulawa kwelinye lamakhansela. uMeshwe uleli qembu lizokwenza isiqinisekiso ukuthi liqoka abantu abaqotho abazomela iqembu njengamakhansela. Who are the people from this area? And then a number of people stood up and said they must choose the best among them to represent ACDP in this ward and win, to ensure that that person wins this ward and that they work together to support that person. That will be their choice. All right? And so I will be coming back here around March, April. We'll be back here with my wife to talk to them again. Did you find that person? Who is that person? What are you doing to help that person? I said he must show me the borders. Okay, the next time I come here, I want to drive along the borders and have also time to scout the land, and see where are the strengths, where are the weaknesses, and talk to people. Leli qembu lithi lilungele ukhetho lohulumeni bezindawo lwangonyaka ozayo. Definitely will be ready. That's why I said here. I mean, there are many cities in the country that I'm expected to visit. But here, I think next year, I want to come 3 times to make sure that things are really, really happening. And in one of the times when I come, I want to walk the land with them, to door-to-door campaigning with them to make sure that they win. Lapho siyakhona kwi-local government, hayi strategy, ashintshe sikhona. Siyanqonqoza eMtuba, siyanqonqoza ko-Richards Bay, siyanqonqoza eMhlathuze, yonke indawo siyafika sofika. Uyasibona abantu abafuna ukushaya impolompolo, hamba ushaye icilongo la kungafanele khona. Okwethu kuwina kwi-silos. We work on silos, la sovusa khona ikhanda, itswena umuntu eyobona ukuthi ACDP ikhona. Sizolungenela ukhetho. We are ready even by now. uMeshwe ugxeke uhulumeni weJNU ngokwehluleka ukuthumela intuthuko emphakathini wakuleli. Service delivery is 0. Okay, that is why we are talking to ACDP people and we are saying to them, we must win this ward so that in case that then we'll have a ward, but so that when people can see how it is run, they will say, no man, if these guys can run a ward like this, it means if we give them the whole country, they will be able to replicate and do what we are seeing there. So service delivery in South Africa, unfortunately, is not happening. The ANC has failed the people. They have stolen money. We want to bring in office people who will not steal a cent.
Ezindabeni ze1 KZN TV kubinkosi enhle Mthembu eMtubatuba. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi kunzima ukuqagula ukuthi iyozala nkomoni ngohulumeni wobambiswano kwaZulu-Natal njengoba kulindeleke ukuba kuvotelwe okungabethembi ubuholi bukaNdunankulu uThami Ntuli. Iqembu lomkhonto wesizwe lifake isikhalazo sokungabethembi ubuholi bukaNdunankulu kanti ke kulindeleke ukuthi amalungu esishamthetho saKwaZulu-Natal avote ngomsombuluko. Iqembu lomkhonto wesizwe lifake isiphakamiso sokungabethembi ubuholi bukaNdunankulu uThami Ntuli weqembu le-IFP. Ngawo lo msombuluko wakusasa kulindele ukuthi amalungu esishamthetho sesifundazwe saKwaZulu-Natal alalele aphinde avotele lesi siphakamiso. Amaqembu afana ne-Economic Freedom Fighters, i-NFP kanye namanye abe sephumela obala ukuthi ke azoyeseka iMK kulesi siphakamiso sayo. uNtuli waqoka ngokubambisana kwamaqembu aku-GPU okuyi-ANC, iDA, iIFP kanye neNFP. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uZakhele Shamase uthi kunzima ukuqagula ngomphumela walokhu kodwa ke amathuba ayalingana ukuthi kwenzeke noma ngenzeki. Le vote of no confidence efakwe iMK party lapha kuPrima kwaZulu-Natal ngenzeka into ezimbili kuyona, ngenzeka ingaphumeleli and maningi ama chance ukuthi ingaphumeleli uma ngabe bonke abantu abazovota bazovota ngokwe-instruction yamaqembu abo. Uma ngabe ANC ithi wonke umuntu olaphana we-ANC akangavoti ne-MK ngeke kwenzeke lokho. Uma ngabe abantu abe-IFP kuthiwa akekho umuntu ozovota ne-MK ngeke kwenzeke lokho. Kodwa uma ngabe i-MK izovota ne-NFP yonke bese bonke laba abanye bevota futhi bonke kusho ukuthi u40-40 njengoba kwakwenzeka okhethweni. Bese kuya ngokuthi ke nationally bathini abaphathi babo ngoba kuwabona baphethwe nationally. Kwaku-national owathi akwakhiwe lo hulumeni waKwaZulu-Natal ngendlela owakhiwa ngayo ngoba siyazi ukuthi abantu babevote kanjani KwaZulu-Natal. MK party yaqhiqe inkantolo ingafuni kwakho uhulumeni ngoba ithi rojiwe iyayiwine nge2/3 majority kuzwelonke baze yadlilwa isikhathi ke kwenzeka lokho kwenzakalayo. Namanje kuzothi maku40-40 bese kubonakala ukuthi national kuthiwani ngaleyo ndlela ngoba manje kuyobe sekusho ukuthi abantu abaye okhethweni. Manje makuyokhethweni kufanele khona ibudget, imali zikhona enzokwenza lokho. Inhlaka zikhona lungenzeka lelo khetho akuze ukuphazamiseka yini inhlelo eziya intuthuko eya emphakathini ngokwenze njalo. uShamase uthi ke uma kwenzeka isiphakamiso seMK sichusha umbuzo omkhulu ukuthi iMK izokwazi ukuletha uzinzo kulesi sifundazwe njengoba kwayona ke ingazinzile ngaphakathi kwizinhlaka zayo. Esithi ke mhlambe ke iMK party iyaludla umhlanganiso kukhona abaku-ANC kukhona abanye abakulamaqembu amanye abavota nabo baze bathole lo 40 plus 41 plus okusho ukuthi nakhona lapho fanele sibhekeke ukuthi ke liyoba khona yini uzinzo KwaZulu-Natal ngoba siyabona na ku-national ukuthi mihla kaThixo kufungiswa abantu abasha eParliament kuze kuphela iminyaka emihlanu lokufungiswa abantu abasha istability asikho na ku-MK party ngaphakathi. Manje ke umbuzo esingaba nayo ukuthi vele abantu bakwaZulu-Natal babeyivotele ngobuningi eke sithi yathatha ke manje uPrima uphuma ku-MK party isiba uhulumeni ngokweningi labo isupporta amaqembu abanye nabanye abazomhlambe behlubuke kwamanye amaqembu. Ikhona yini stability yoba khona uPrima abangake siyoba nabo ngaphambi kokhetho likazwelonke kusukela manje ngoba manje yafuneka phela nestability ngoba into ebalekile intuthuko esiwa kubantu akusikhona ukuthi ubani othando obani ubani afana khishwe ubani afana fakwe ngoba manje kudlalwa lo mdlalo manje na ku-MK party even kuzwelonke bakhishwa abanye kuyafungiswa abanye baphuma manje awusazi ukuthi kanti kubhekwe philana ngoba phela fana ngabe manje babhizi bashaya ispade work kuma constituencies kubantu emphakathini ukuze bawine ukhetho ngonyaka ozayo. Istabeni ze1 KZN TV nginguSamukeliso Nqulunga ngiseRichards Bay. Ake sihlabekene nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde ke sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zamba phambili namhlanje.
Kutshalwe inqwaba yamaphoyisa emgaqweni yakuleli, i-ACDP ithi isilungele ukhetho oluzayo kanti kuseva ukuqagula ngohulumeni wase-KZN. Amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal athi azoqapha bonke ubugebengu obenzeka ngalezi zikhathi zokuphela konyaka kanti-ke nabantu ababhukha izindawo zokulala bayanxuswa-ke ukuthi bangabi ukudla kwezigebengu. Lokhu-ke kuvezwe uKenelo Robert Nechwanda kwisithangamisa bezindaba ebesibizwe yi-Enterprise iLembe Caneland Beach kwaDukuza. Amaphoyisa athi kwisifunda iLembe ngalezi zikhathi zonyaka bebeqola kakhulu abantu uma bephokha indawo zokulala online. Athi kodwa manje sebekwazile ukubhekana nalobo bugebengu. Last year this time we had the crisis of online scammers who were scammed few people of their hard-earned monies by online bookings. We are happy that with our intervention with the iLembe, that thing is thing of the past. We have dealt with it. We are happy. Owe Enterprise iLembe uthi sikhona izinhlela banazo zosizo oluphuthumayo uma kugasela imvula enamandla ngoba ngalesikhathi sekuvamile ukuthi lesi sifunda sihlaselwe izinhlekelele. Sekukhona umkhuba ukuthi njalo ngoDisemba kube nemvula ezithola ukuthi ziba zikhula zilimaze imizi ezikhulu nabantu sigcine senabantu abashonayo within district. Fire sibeke nendlela yokuthi ke simelala kanjani ukuthi sikwazi ukusiza abantu ngokusebenzisana ke nama local municipalities besitha sazisa umphakathi ukuthi cha sikulungela ukuthi in case kuba nalezi inhlekelele sizokwazi lokho. Owesifunda iLembe uthi kulamaholidi bazibekela ukukhulisa umnotho ngemali engaphezulu kwa200 million kanti balindele nenqwaba yezivakashi okuyimanje seyiqalile ukufika. We can anticipate hosting roughly 150 to 200,000 visitors in this festive season alone as iLembe district. This will pump spending to local business, restaurant, market sector operators and create important seasonal jobs across our coastal towns and rural north. Tourism businesses are requested to extend hours where they can keep service friendly and share live availability on their channels. Partners are encouraged to work with our safety teams to report issues fast, keep sidewalks and shop fronts clean, and help families find lifeguards and first aid. Abebhalito Farmers Market banxusa usomabhizinisi ukuthi basondele kubona ngalesikhathi sonyaka beze nemikhiqizo yabo kanti abeHamshire Hotel banxusa ukuthi kuvikela izivakashi ikakhulukazi ezabesifazane okuyizona igcina ziba izisulu zobugebengu ngalesikhathi sonyaka. Ngodebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku Channel 261 ngiseCaneland Beach kwaDukuza. Kulindeleke ukuthi amaphoyisa omgwaqo ankanise ezindaweni eziningi ezakhela inkosi uMtubatuba uqinisekisa ukuthi abaphula umthetho womgwaqo babhekana nengalo yomthetho kuphinde futhi kugwemwe nezingozi zomgwaqo. Enye-ke yezinto ezibekwe eqhulwini kulomkhankaso uqinisekisa ukuthi ke nezimoto ezebiwe ziyabanjwa nabashushumbisi izidakamizwa emngceleni. Umasipala inkosi uMtubatuba enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uzibophezele ukuqinisekisa ukuphepha emgwaqweni kwabazohambela kule ndawo kanjalo nokuqinisekisa ukuphepha komphakathi ngalesikhathi samaholidi okuphela konyaka. Lo masipala usingathi isivimba umgwaqo endaweni ejwayele ukuba nezingozi emfekayi nalapho bebebheka ukuthi abashayeli benza okufanele kanjalo nezimoto zisesimeni. Silapha ke namhlanje kule roadblock enkulu kangaka la khona esihlangene nabo bonke abezomthetho abakhona ukuqinisekisa ukuthi abantu abangenayo nabaphumayo enkosi uMtubatuba bangena beyabantu abaphephile, bangena beyabantu abahamba ngezimoto ezifanele ukuba semgaqweni. Kodwa siyafisa ukuqinisekisa ukuthi abantu ikakhulukazi abasha abathi masebedla lezi zidlo zabo bazidle phela bazidlela emakhaya, abathi masebedla lezi zidlo zabo abahamba ngezimoto baqinisekisa ukuthi ukhona umuntu ongazidleni izidlo ozokwazi ukuthi abadrivele ngoba izingozi eziningi ezenzeke emgaqweni ezithatha imiphefumulo eminingi yingozi ezibangelwa ukuthi abantu badle beqisa engekho omunye umuntu ozokwazi ukuthi abalekelele. Le ndawo engaphansi kwesifunda uMkhinyekude isondelene namazwe amabili
okuyiSwatini neMozambique obuye kube nebugebengu bokweliswa kwabantu ngokungemthetho izimoto kanjalo nesidakamizwa. Imeya yomasipala ithi bazoqapha ngeso lokhozi. Kanjalo nabantu abangaphethe izinto ezingekho emthethweni noma singabala ama drugs siyazi ukuthi la siseduzane namazwe amabili amanye ajwayele ukuza nabantu abangekho emthethweni osingabala eMozambique singabala neSwaziland. Yibe sisondele eduze kwawo esinama cases amaningi abantu abangena la eSouth Africa izimvume bengenazo. Ukubhekelela ke konke lokho ikakhulukazi sike saba ngonyaka odlule la khona sake saba nabantwana ababengaphezulu kuka 15 ababesela ngokungekho emthethweni ubona futhi ukuthi bathathelwe ukuyodayiswa ezindaweni ezisemadolobheni amakhulu. Lo masipala uphinde wethula izimoto ezintsha zamaphoyisa omgwaqo okubheke ukuthi zisize kakhulu ngalesikhathi samaholidi okuphela konyaka. Sizoqinisekisa ukuthi amaphoyisa azoba semakhoneni onke la kuba khona netraffic ukwenza ukuthi itraffic kube lula ukuthi flow nje kalula abantu bengahlali kakhulu ngoba ubugebengu bugcina benzeka ngalesi sikhathi abantu beminyene kakhulu futhi ingekho visibility yabantu bomthetho sithengeke nazi imonto ezintsha ezizokwazi ukuthi zisilekelele ukuthi babone nje abantu ukuthi amaphoyisa akhona ayawenza futhi umsebenzi abantu bakwazi ukuthi bathenge bahambe edolobheni lethu ngokuphepha. Njalo ngalesikhathi samaholide okuphela konyaka abashayeli baye bashayele behle amanzi amponjwana bagcine bedala izingozi emgwaqweni. Izindaba ezenziwa eKZN TV bikuthi abanamaphumulo eMtubatuba. Inkampani kaloliwe uTransnet Port Terminal eRichards Bay ihlele ukhisimusi wabantwana ngezipho yaphinde futhi yanikelana ngezinsiza ekhaya lezintandane iHouse of Grace eMzingazi. Lowo ke olibamba lenkampani kuleli chweba laseRichards Bay uFortune Mqabi uthi lena yindlela yokubuyisela emphakathini nokuyinto ke abayenza minyaka yonke. iHouse of Grace yasungulwa ngonyaka ka-2007 ilekelela abantwana abangenabazali abahlukunyezwayo nalabo abanezidingo ezahlukene. Ziningeke izingqinamba lenhlangano ebhekene nazo kuhlanganisa uxhaso lwezimali nezidingo zabantwana. Umsunguli walenhlangano uSphiwe Khoza uthi ke uxhaso nanoma yiluphi luzobalekelela. Initially I thought that ngiqala icrash mhlawumbe umsebenzi ngoqalayo. But into eyenzeka because our country was towards a 2010 World Cup, I saw many kids coming and they were left and never be collected. Zaba abandoned lezi ngane. Ngase ngiyanjalo ngibuka ukuthi ena kanti yini into engiyibizela. Yini ofanele ngiyenze makunjeni. Then ngathatha lezi ngane lezi ngahlala nazo. Ngaba umama kuzona ngibona ezinye ihlale ilahla ama departments ahlukahlukene eziletha lezi ngane. Most of the time by the time uthola ziyagula kulisa sikhathi zayigula kakhulu uthola ingane balethe ingane nama shingles umuntu ay abandon angaphinda abheke emuva. And mostly ezingane ingane esoyi survive ama abortion. Ngaze ngayithola sengazeka ke kwama nama department ayinjengabo Lifeline bengisiza ke ukuthi yena sazi ukuthi how to deal with this work. Ukhoza uthi ke ukubona lezi inkampani ezifana noTransnet ezibanekelela kuyabajabulisa ke nanoma ke uluphu uxhasa abalitholayo lubalulekile futhi ke lukhulu kubona. Ngithanda ukuthi ngithathele lithuba ngibonge kakhulu uTransnet. Ngiyabona uzokwenzela ukhisimuzi ingane sibona yonke into ekhona phakathi kwethu bazobajabulisa. Kodwa ke ngaphezulu kwalokho ukuthi bazojabulela izipho abantwana bami nokuthi bavule phakathi ukuthi yini. Kukhona lento sisiwami eyakheka ngaphakathi. Is to redress the past of the child whereby ukhuliswa yilo mama lo othi uzodla kuphela yena ngaphakathi ebona ezinye ingane zibenzeka lezo zinto okushithi ngamamazi ngakha ukuthi abantu bengaba ama paraxas njengoba nina seninikele kanjena bazuthi andikhona uthiwa ukhisimuzi ebengeke mina lapha ngifinyelele khona but ukwazi those important dates in the calendar kubenza ukuthi kanti the world out there is appreciating us singaba se House of Grace no matter how are the walls but will make a difference in our life, in someone's life. Kanti ke uTransnet uthi ke uzimiseleke ngokusiza umphakathi amasuke bewusebenzela kuwo lona ke umkhankaso wabo waminyaka yonke njalo ngalesi sikhathi sonyaka. Silapha kulomcimbi
nika i-donation ku-House of Grace. Siyenza lento ngoba si-committed siyiphodi ukuthi senze unikela kumphakathi. Futhi sifuna ujabulisa nengane ngoba ilingoku ixesha leChristmas sizobanika izipho ekuthiwa i-join the shoebox lapho sine hampers esizobapha zona abantwana kuze bayi-enjoy iChristmas. Futhi lento siyenza ngenhliziyo ekhulekile ngoba siyakuthanda ukuthi umphakathi waseMzingasi nawo wonke nje ukwazi ukuthi ubonakalise ukuthi uTransnet nePort of Richards Bay kuhlangene senza into ekuthiwa i-CSI elungiselela ukuthi kukumeke umphakathi wonke uphela. Abantwana bajabuleleke izipho ezihlobonhlobo. Ezabanikeze 1 KZN TV ngemusamukeliso Nqulunga ngisemzingazi. Ake siphinde ke futhi sihlabena nali ikhefu siyabuya nengosi yezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya. Ake siphinde futhi sibingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifulo sangazo namhlanje. Kutshalwe inqwaba yamaphoyisa emgaqweni yakuleli, i-ACDP ithi isilungele ukhetho oluzayo kanti kuseva ukuqagula ngohulumeni wase-KZN. Kuleli qophelo ke singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli 16 rand 86 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u22 rand 56 cent maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u19 rand 79 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Kuthi ke igolide lona lingu$4,282 45 cents i-ounce kuthwelo ngahluziwe ube $61.28 umphongolo. Ake singene sijule ngosini yezemidlalo. Usihlalo weJomo Cosmos uEphraim Jomosono uthi ukholwa ukuthi ke sesifikile isikhathi sokuthi iqembu lesizwe iBafana Bafana libuyise isithunzi salo ebholeni lase-Afrika ngokunqoba i-Africa Cup of Nations AFCON ngamafuphi okwesibili. Usono-ke owayeqeqesha iBafana Bafana ngekathi igoqisa i-Egypt ngama-2-0 kwamanqamu e-AFCON ngonyaka u-1998 eBurkina Faso usho kanjena-ke nje iqembu labadlali abangama-25 leBafana Bafana nelisanda-ke kuqokwa ngumqeqeshi uHugo Bruce lizobhekisa-ke amabombo eMorocco ukuyoyibamba kwe-AFCON nezoqala-ke ngomgqibelo ozayo usongwe-ke ngomasingane wangonyaka ozayo. iBafana Bafana iqhathwe ne-Egypt, i-Angola neZimbabwe ku-Group B. Kanti-ke izovula ne-Angola ngomsombuluko umhla zingama-22 kwephezulu. Ake sikubhekelena nasi isimo sezulu ongasilindela. Zulu mnyama ndlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile